awuvumi ukuthula, ayakuvumi ukuthula. Nanoma bengifisa ukuthula, bengizawuthula kanjani umhlaba sokuphica ngempilo zethu uphinde uphica nabadala. Noma-ke phela akube khona-ko yedwa ovelayo ozokuvela le mpendulo engiyifunayo, angisula ubuhlungu obugcwele ngaphakathi kwenhliziyo yami okungihluphayo. Izolo ngihlangene nangentombazana yangicela i-R2 ngalestorentini. Mangithi ngiyayibheka, hawu, ngoba usodwa lo, ile ntombazana sasifunda nayo. Hawu sodwa, waba nje, hayi, akuvumi ngithole. Usemncane, kungani kanti ubhema lento oyibhemayo? Kungani uphilisa kabuhlungu kangako lo mphefumulo ophila kulo mzimba esiyibonayo? Lento oyibhemayo kwenza ikhehla, awubheke usomdala kanjani, ungathi ubusha bakho seyobuhle kwaphela. Lento oyibhemayo izokuphuca umphefumulo ekugcineni, ngiyakutshela, ngoba nina nigcine ukubhema kuphela, ngigcine senithengisa nangemzimba yenu, ungiyazi libizi iphila kuphela, ngigcine senitshutsha naleyo madlana emakhaya, kumele ibeke isinko etafuleni ukuze nawe uyudlile embhedeni. Mina ngiyezwa kuthiwa uyebhema, kodwa manje le nto oyibhemayo sekungathi ngiyebhemayo ngoba niyehla emzimbeni nokucabanga kuba kuncane emqondweni. Yeka lento oyibhemayo ngoba kuyafana, iyakwenzisa, iyeke usemncane. Akuvumi ngithule ngoba nabo labanithanda akekho okhulumako, akekho ofuna ukwazi ngokwenzekako noma ngokulandelako. Yeka lento oyibhemayo ngoba kuyafana, manje sekungathi ngiyebhemayo. Namba nishaya ngiwonke lo muntu ayitradini, abanye benu baqhina bahlekelwa imphefumulo isikhathi sabo sokufa singakafiki. Ungakhohliswa abangane mngani, bathi enyawobhe yabantu abanenkinga. Ukubhema inyawobhe akuqeda inkinga, kodwa ukona kwandisa inkinga, ngoba ungayibhema manje uthi ufuna ukukhohlwa ngenkinga kwesikhashana, inkinga ayipheli, izovele ibuye emva komsuzwana. Alowo manekela lento oyibhemayo. Idla ubhede uphinde ubhale kuze ube phakathi. Amen.